Ngiyabulela ukunikwa ithuba lokufezekisa amaphupho. Ngiyabulela. Yabonga kakhulu ukuthola leli thuba okwangihalelisele. Indodana eqeda unyaka 35 and uzibonakalise kule minyaka ewumuntu omesaba uNkulunkulu, o-adventurous, ongakholelwa ekutheni ame entweni eyodwa kodwa azame imithombo eminingi yokuziphilisa. And njoba etshalile kulesi sikhathi sokuqala kwempilo yakhe, ngineqiniso ukuthi impilo emva kwesikhathi uyovuna njengokusebenza kwakhe. He's a very courageous and self-confident person. Ngiyambongela kona konke akwenzayo, ngathi inkosi ngaba naye kuzona zonke izikhathi zokuphila kwami kule minyaka ekhona. Bekulonga izizuza izigqi zakhe, noma kusebusuku noma kusemini noma kusehlane noma kusemosheni. Engathi inkosi ngaba naye imgcini imbusisi zonke izifiso zakhe ziphumelele manje naphakade. Amen. Happy birthday, my son Sihle. It all started 35 years ago. uNkulunkulu akugcine uzibone nawe ukhulisa abantwana bakho njengoba nasi sikubone ukhula ube example kubona. Wishing you all the best. Sabona Makoso, ngiyathemba uyaphila. As you reach a milestone yaka 35, I would like to wish you a happy birthday. uNkulunkulu ngathi angakwandisela, uNkulunkulu ngathi angakufikela kuko konke okufisayo, ngathi kungayenzeka ngentando kaNkulunkulu. Ngikufisela imini emnandi, siyakuthanda sonke thina bakaNdlangisa aka Kantanda. Happy birthday and many more years to come. Peace. We love you. Sure, Makoso. Ngithi happy 35th. May you be blessed. Everything we face up to be mnandi. Yonke into ngathi ngaphumelela. Here's to another 35. Danko. Hi, Makoso. Ngiyathemba ukuthi uyaphila mfethu. I just want to take this opportunity to wish you a very happy and a wonderful happy birthday. May the Lord be with you. uNkulunkulu akugcine njalo mfethu. Thank you for being an older brother. Thank you for being a good example to us. I'll never forget mfethu impatho yakho nokungamukela ngifike eGoli mfethu ngenalutho wangithatha wangifaka ngaphansi kwekhwapha lakho. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ukhule ube nosuku oluhle, siyakuthanda kakhulu. Hi Putsihle, happy birthday. I hope you have an amazing year. May God bless you with more life, more happiness and many more years. Enjoy your day today. Makoso, ngizongiphatha leli thuba ngikuhalalisele ngosuku lakho lokuzalwa namhlanje. Ngithi nje happy birthday. Ngithemba ukuthi uzoba nosuku oluhle olubusekile, uphinde uNkulunkulu akubusise ngezinsuku nangeminyaka ephindaphindiwe, uzuvune okutshalayo Makoso. Ngithi nje konke ukufisa kuphumelele, ube nosuku oluhle. Happy birthday Ntanda. Ntanda mfana wami. Siyabonga uba lo baba wakho. Happy nja yami. Sesazane I think about 20 years now, dog. About 20 years. Hey, Fetz, cool, Fetz, father of many. Quantum. I will showcase Ntanda Fetz, Sihle, my dog. Bro, Sakuka, man. Just wanted to say happy birthday, Fetz. More life and more everything. Showcase Njayami. Happy birthday, Baba. Happy birthday, Baba. I love you. I love you. So. Makoso, it's time. It's that time. I know ukuthi masusu uzobona le video. It's about that time. Yo man, you're turning 35. Which is a huge milestone, and there's a lot that I could say about the kind of a great man you are.
but ngicela ukuthi happy beautiful birthday myeni wami, and I just wish you all the best things that your heart desires ukuthi zifulfilleke in your life, because your win is our win. I love you.